Ngokusho kwestatimende, ukubulawa kaMeyiwa kwahlelwa ehostela laseFosloras. Lesi statimende sikaGininda siveza nokuthi umsolwa umuzi kaUkhulelwa Sibiya wamninda umculi uKelly Khumalo njengomuntu owamyalela ukuthi abulale uMeyiwa. Through the confession, does it appear that this suspect is the suspect that was described as tall, slender built, which came into the house? He also implicates Ms. Kelly Khumalo as the person who gave the order to kill Senzo Meyiwa. Istatimende siqhuba sithi ungodi ocwaninga ukusebenza komakhalekhukhwini wathola ukuthi kunesithombe esatholakala kumakhalekhukhwini kaKelly Khumalo esifanayo nesithombe esatholakala kumakhalekhukhwini womsolwa. Lesi sithombe yisikhwama esinemali phakathi. It was further discovered that through cell phone analysis, her cell phone memory album has the same photo of a see-through bag containing cash, notes, and in the exact position or location or spot of that of accused number 3. There is no reasonable explanation as to why Kelly Khumalo will be in contact telephonically with a headman or killers of a boyfriend and share the same picture of a bag full of money. Kuvele nokuthi ngokwengxoxo kamakhalekhukhwini ababa nayo uKelly Khumalo kanye nodadewabo uZandi ngonyaka u2013, uKelly wayesho ukuthi akasamfuni uSenzo, uyazisola futhi ufuna ukuqeda ngaye. Istatimende ke sithi uma kubhekwa konke lokhu kubonakala sengathi uKelly Khumalo wayeqonde ukumbulala uSenzo. Icala lizoqhubeka kusasa.